I could many so what's the difference with that? Oh yeah. Yes, I'm probably light. Oh, someone. Someone. Kunjani bit. Alright. Hi. Yaphil. Hayi namhlanje nginenkinga nje eyiningi yabo. Usuku lami liqala mfethu. So manje Sawubona. ngiyaphila. Siyaphila kanjani? Ngiyaphila. Unjani? Ngi-right, ngiyaphila. Ya, nami ngiyaphila. Ya? Ngithi na-happy kwenze njani? Hayi, like Friday uyayithola. Friday mood. Ngiphuma esikoleni Yeah. manje ngapha nginendlini. Eh? Manje obhaka ngoba phela senibuyile. Ish. Phela thina Mapedi, so ish siZulu resikhona dale da. It's not like yeah. Oh. Shuthi Yeah. Papa Ubani? yini? Yeah? It's okay. Shuthi Papa yini? Wayophuma. Angizwa nje. Sizozwana ngisho like siyazama nawe sizokufundisa iSpedi. Ubani? Why? Speak. Okay. Alright, Papa yini? Okay. Ukuba live. Request mfethu. Mawuzovula ikamera kodwa ke yabo. Ya. Hi, sanibona. Mawuzovula ikamera hayi ke. Kholiweke mfethu. Okay, ngizoyivula. Hayi. Balo, hayi ngizobona ngawe mina mfethu. Hayi usuku lami alibhedi kanje. Ngiphuma endlini ngaya kwenye indawo. Mangifika lapho kuvaliwe. Okay fine, ngasuka lapho ngaya kwenye indawo cause khona into engifuna ukuyenza. Mangifika nakhona yekho. So usuku lami nje seliphele lingakaqali yabo. Sazomele ngiphindele endlini futhi. Yabo nje energy yonke le high sanibona. Be right mfethu. Manje ayi. And okunye futhi kumele ngihambe ke manje ngiye eMaritzburg angazi ngizohamba nini. Ngiyanqena futhi nokuhamba ngedwa yabo. Ngiyanqena ukuhamba ngedwa. Yabo nje kusuka eThekwini eMaritzburg. Nakhona futhi kuyabhora futhi eMaritzburg kuyabhora. Ayikho nje futhi into etheni laphana eMaritzburg kona lokho but once ngahamba nje this week or next week chaza ukuthi ngiyoze ngibuye next year ngo-February yabo February. So ngiyacabanga nje ukuhlala ekhaya inyanga eyingaki. I think ezo-2. Ezo-2.
because November ngeke ngisawubala yabo, December noJanuary. So nje ukuhlala mfethu ekhaya iy'nyanga eziwu-2 ey'phelele, ayi kuyabhora. Ngidabukela laba abasanda qeda isikole abajabulayo. Into ezoyibhoreka nini. Nami ngangiyi-happy ngiqeda umatric kodwa ayi kuyabheda mfethu. Ya isikole siyakhumbuleka, kuyabheda because manje ziningi izinto ongeke usazenza uma uqala wenze ezinye. La rolita. Iningi yazi. Hayi ngeke ngisho lutho. Hayi siya please follow ha. Manje wena jobe lihle ngenkani yini kanti mfethu? Wazi nje wena ubani kombe? Ba igama lakhe ngiyalikhohlwa, ngazi noma igama noma isibongo. But ngiyalikhohlwa. Ngihamba ucheck-a lapha ku-post yami ngishilo uthi ba. Hamba ubheka i-post uzobona. Yabo nje bawazi ukuthi khona iwini ingoma ivideo ibonile. So angazi angi-understand ukuthi kwenzakalani. Can I join? Yeah. Mawuzovula ikhamera. Yenzani la? La mfethu angenzi lutho, angikho ngisho i-rest yami la ngihleli. But ngizohamba soon. Yabo. Hey bengasiboni isikhathi bekumele ngihambe ngo 4:30. Yabo. But la mfethu angenzi lutho ngihleli ngisazohamba. Ngizohlala mhlambe boma 40 minutes, not 1 hour. Yabo. Sawubona. Ngiyaphila ayi awuzwakali yazi. Angikuzwa yazi. Yeah, alright. Ngikuzwa makhuluma cabanga. Indaba ngiyezwa. Seku right manje. Futhi bekumele usondele kancane yabo. Right. Ngiyaphila wena right. Uhlala phazo lowa ebusweni. Ngihlala Joburg. Oh. Izingane. Still nangaki why ngathi una 12 nje? Ngina 14. Yeah, I can see Gusi. 14 years. Manini ingane kuthiwani? Kuyashe entabeni. Run. Mane mfethu. Happy any note, clap your hands. If you happy any note, clap your hands. I'm singing for you. Wait. I look young, it's a good thing. I'm doing a second year varsity mfethu. Yes. Yeah. But you look young, like you look 14. Yeah, but I believed it when you say you're 14. Young Colin. Yeah, you're cool. Oh. Okay. How old are you? Usually I don't say, just estimate ngabe ke ngikushilo yabo. 15 years. 15 years when the second year varsity kanjani manje? I 21. But the high school kade ngasiqeda so 22. but it's not like ngizocorrect ungagesa kanye mase uyayeka yabo. I see angeke sila. No. Ngiyatshela. Izini usiyabuka nje ngathi usevarsity. See you look 14, 12 years. Futhi kumele ngibe ukhokhomelweni wakho yabo. Manje nawe uyavuma mfethu. Alright. So ufunda kuphi? Angizwani? Ufunda kuphi? Ufunda eDT ngihlala eThekwini. Yeah. So manje wenzani ngeDress? Shadini. Bye. I'm married. Iphi
Kwi-ring So manje ungivalela ukuthi ngitham married. yes, angikhulumi nabantu babantu yabo ya. So if I'm married, you want to talk to me. Uthi? If ngishadile, so that means you want to have a conversation with me because I'm married. Yeah, one conversation like no iPhone. Go wrong. Nothing. Oh, Okay. So I was going to disconnect manje. nah. Shuthi sesingakhuluma because you're not married, angithi? Yeah. Oh, okay. Okay. Ngiyakuzwa. Angel. Bye-bye, Sia. Thank you. Hayi kunjani mfethu? Eish. At some point kumele ngihambe manje mfethu. Hayi yabona-ke. Mhlawumbe ngingafaka one. Then mase ngiyahamba. Ya le rato ninolihleni yaphela. Sawubona siya ya akhona. Ya sekumele ngithi ngina 14 ngemanje mabe ngikholwa. Yeah. Hey, Nkunzi Wamphema. Hamba kahle nkabi yami, wena unjani la? Awuzwakali kusho phansi. Oh, network ekushaya. Oh yeah. Thini into? Oh yeah. Kuyazwakala mnumzane. Okay, akho nkinga mnezi, akho nkinga. Ithephe phela kabili. Eish, angisazwanga-ke mana nithi angizwakali kanjani manje? Angizwakali kanjani? Bawuthi akangizwa. Unjani ngiyaphila, unjani sawubona, hayi. Ya ngathulela ngazi zithini, angazi kwenzakalani. Chantel walaphi baningi oChantel. Yangizwa. Oh hayi. Lo ngangizwa-ke yena unenkinga ne-network efonini yakhe yabo. Eyami right. Ya yami right. Bebe ngangizwa Aisha. Mhlawumbe inkinga ikuye yabo. Thank you Mandla. Okay. Wathi ngisale sengiyikhansela le mpahla le. Hlalaphi? Hlala hlala eThekwini. Like this every time. Hey baba, Oh, hawu Mantuli mfethu. hamba kanjani? Hayi ngigrand ba. Wathi ungifonela kanti awukho le umfana John. Hawu usaphumile mfethu. Wena bengifuna silula ngizinto yakho ongatholakala efonini mfethu. Mfethu bengisala eSpa cabanga mfethu yazi. Hayi angineshow ifoni ubusho endlini. Ya bengisho endlini. Linzi hayi bo kanjani manje? Alright, population. Thini? Population. Ule angimazi la ngihlangana naye ngisaphuma ngithe sengibuya ngangena la endlini ngikhathele. Awu khathazo ngeSpa ndoda. And ngiyatshela nje usukwini nje mfethu ngikhathele nje. Ashuthi bungeke uhambeke wena ube ngitholile eqaleni. Hayi plus bana ibengeke ngaphandle ngokuthoba esugibela. Hayi ngeke phela. Yazi besiyaphi? China Mall cabanga. Yo, ibuye ufunani? Nefethu angikakayi ngisazoya mangisuka la endlini cabanga. Yo, Yabo nje kuningi mfethu kuningi. wakhala kangaka nami. Mfethu ngicasula ukuthi la ngiye khona mfethu ngifike i-lift ingasebenzi yabo. Oh, ngafayela uhambe ngama steps.
awubenge ngijike sengifikile. Like indlela ekwakhiwe ngayo, ama-steps agcina floor 2. Mawukhuphuka Bese the rest lift. left yabo manje mayingasebenzi lift awuyiphezulu yabo. Yo fuck wena le floor buya kuyona biphezulu kwase2. Yeah, beyise 5. Hawu indaba buya lapha 320. Yeah. Indaba ntona so upgrade. Yeah, mfethu hey ngeke siyabhora le. Eish. Ngiyabuzwa. So Phela ngisala ngaqale nami ngena la ku live ndodo. ucabanga ukuvelani mfethu? Hayi lutho ngeke ibhizi la. Hayi okay ungangichazeli ngoba ufuni ke. Mhlambe nje khona usisoyithandela wena lana mfethu. Ubese yabo. Ngengosisi. Kombe siphumile amantombazane naye. Enhle leyo mfethu into Indaba nje zosisi hey. Ntombazana yabheda onke futhi ayikho nje ngcono. Onke abheda. mina ngithini ngalokho. La kwama viewers ngithini. Nangi kuthiwa ngiyabheda nonke ukuthi kanjani angazi. Uyonela umenzeni uyonela mfethu. Ubani loyo? Thimba. Nange ekhala la. Uthini manje angazi ngahluleka ukufunda lapha. Angihlakaniphile phela mina mfethu. Anele mwelasa eish. Kodwa ma Bekukuthanda izinto mfethu. Tuthi amajoba nje nonke mfethu ungayikhiphi nawe ngoba mfethu kusazokwenzeka nawe usazobheda uma ungakabhedi. Khona nomjito usazokhala ngenxa yakho. So nje mfethu akekho nje ngimshiya ngaphandle nonke. akekho ngenazi. Hayibo. Akhona kanjani manje? Awusifuna nje nibheda ninjalo ayikho inkinga mfethu. Angithi vele siyasizana sigcineni phela. Mele sisizane. Manje ngeke sikwazi ukuthi sishiye nina for abanye amadoda ayibo. Hayi manje azi izinto ngathi ngangayiphendula nje mfethu. Hayi. Uma wasibiza uma nkosikazi womuntu mfethu baphathane kahle naye. So nje ungamfaki la. Yabo. Umakoti womuntu awushadile. Ngikhuluma ngami amantombazana angashadile mina. Ngifake mhlawumbe ngibe specific. Oh. Omalambane. Oh hayi. Yes. Kwamasuku kanjani sipeda kanjani sina ubuze nawe umasuku siya usipeda kanjani sinobibona yababheda. Cha mfethu nje amantombazane namawana awazazi afunani yabo so manje hayi. Banenkinga eziningi bese bezoblame thina. Manje yabona. Wathi uhamba nini? Ngihamba Monday. Yeah. Hayi mina mfethu angiboni uzoshaya uMonday ngisakhona. Linda awule mpahla ibinini le sesescale. Mfethu la komhla ka27 28 ngiyahamba mina ndoda. Yo ngeke. Ngiyahamba mina mfethu. Futhi nakhona ngabe kade ngihambile into engenza ngahamba ukuthi khona umuntu emini ngihlala naye I think ikusasa. So after nje yena ngiyahamba. Yabo. Manje sathandeki mfana ukuba la sima Phela mfethu ngathini mangifuna ukuhamba ngesonto ekseni ngisangaphekha namhlanje ngifike ngiphekhe namhlanje. Iyangenqena ukupheka. Siyasibetray singama-fans singavumelana naye. Ngiyazi ukuthi balo cela ufunde isibongo sakhe bese uyabuya uzongitshela ukuthi ngingakhetha ba wena nje ungakhetha ba uyimini yabo. Ufunde nje isibongo salo muntu engikhuluma naye khona uzobona ukuthi phela ngeke nganidayise yabo. Ngicisile namsori. Khona uthi hawu nangi lo mfana mase kade zifuna le ngane. Babe yazi isho intomazazi. Sanibona ngiyaphila. Seyithi hawu nangi lo mfana. Kuningi yazi. Ngenxa yesibongo. Lo owasekhaya not ngenxa yesibongo wasekhaya. Khohlwa izibongo. Awukho. Safika naye la eThekwini sijika naye sihlala soba ngu2 owasekhaya manje ngazikhona. Hello. Sanibona. Hello njani? Njani? Ngiyaphi Ngiyaphi ninjani?
Si-right akusafuneka. Ish, masiye. Kuyafuneka. Ish. Yebo, sawubona. Yeah. Ngikhuluma no. Ukhuluma noPhila Sande bese kuba usiyalo ya. Ovela. Yeah, usiyangiyamazi. Ngisacela ukwazi wena. Oh, uPhila Sande. Phila Sande Ntuli. No bhuti. Yeah, no good. Oh, ngiyajabula ukwazi. Ngiyajabula mina. Kana ke vele funeka. Yo, eJozi. Ejozi mabone. Yeah. Oh yeah. Aye. Ngiphi eJozi? Selokishini. Sesoweto. Cha. Ngiphi lapha. Ngase Bramley, Masabapsini. Oh, ngase Premier. Oh, semasabhabsini kahle kahle ngiqonda usitshela lokho. Angifuni ngifanise nezingane zaselokishini. Ngiyakuzwa. Iphethe kahle odalapho noma? Hayibo, ngiyiphethe kahle indaba. Ngiyabuzwa phela. Muthi singakufanisi ney'ngane zaselokishini phela yabo. Awuzizi izinto ezenziwe lezi y'ngane. Hayi cha, ngizenzi. Ngempela Ya, ukhulumela kwi-ini wena. yonke into. Kwini? Yonke into Enjengani? ebheke eceleni nje. Phuza. Hola. Yabo. Hayi cha, ngizenzi. Wena leso sithombeni la? Yebo. Indaba. Muhla nje. Ngiyazibongela. Wathula wena siya. Ngisabathe ngifuna ukubuza. Awukwazi ukuphendula. Ayifuneka. Mana siyawufuneka ubehleli sonke isikhathi mfethu. Mafuneka awukhuluma iqiniso. Uyajola lapho eGoli. Bengijola kodwa ngisajoli. Kwenze njani? Sathi siqala ukubhala ngahlukana nomuntu wami. Hawu. Wena wahlukana naye noma uyena wahlukana nawe? Imina engahlukana naye. Yini manje? Ngathola ukuthi uyangifebela yabo. Oh, ncesi. Yeah. Ufabela kanjani umuhla nje bese abanye abafezi? Bafeba abantu la. Hayi bese mina mase ngithola i-chance la ngiyangisoze yo. Yeah. Nawe. Akubambele eduze ngenza shows nje awindawo. Ngempela. Tshela. Ngihlala lapho. La Durban. No, ngizofika December. Inkinga uzofika eDurban December ngingekho ke eDurban futhi nakhona ke uDecember. We hayi ke kusho akumelanga sihlangane. Hayi kufanele sihlangane kufanele sangavela sangenza ngezinye izinto. Ezinjani? Kahle manje uzomenzani ngoDecember la uzobona Ngizovakasha. uzovakasha kephi indawo la eThekwini. Yo sizokhuluma kuleyo ngeke ngikhulume yabo ku live. Okay. Yeah. Ngathi singayixoxa ku-WhatsApp ke leyo yabo. Alright. Manje uzokhwatha kanjani inamba nginazo uzongiyanja uzongi-DM? Yeah, ngizoku-DM. Ngabonga kakhulu yazi.
ayikho inkinga. Wena siya namanje awunawo WhatsApp. And don't look at me because I sniff way too much laptop cleaner. Namanga. Ana WhatsApp siya. Washo kanjalo yena. I'm scared for my first collab. Hayi akuhleki. Ngiyamanga. Nombuqamba manga. I'm just gonna take his little dead body and put it on a keychain. Awuzwakali yazi. Look, guys, I'm about to become a dad. And if something Law happens to me, truly my child, Angikuzwa. that already happened to me. awumveze uthi uyadogeza kuwa mubi kanjani. So, no, sorry. Hey boy. You, sir, are a monster. Wona. That is not fair. He's too young to die. Take part of me. So Adele. Ngiyazwa labathi kade uqeda wonke amantombazane ayabheda. Cha, bengaqondile kanjalo yabo. Beqonda ukusho ukuthi imost bazana hayi wonke. Beqonda ukuthi imost. Majority. Batshele yona phela ukuthi ufile ngathi ufuneka uhlukile. Asifani sonke singamantombazane yazi le. Mhlawumbe uqinisile ukuthi anifani lo yabo. Vela sifani sonke. Yeah. Anifani. Indaba usho njalo. Indlela yokubukeka ayifani, body shape ayifani, yabo nje. Hluke kakhulu, inhliziyo ayifani, yabo. So nje. Yabo ungavuka namhlanje usiwayekile amantombazane uhlangane nomunye umuntu. Njengami nje bese ngithi ngwanye. Phela kuya ngomuntu ukuthi wena uthola umuntu onjani. Yeah, njengami bese ngithi ngwanyekile. Mase qhamuka ofuneka abahle kanje, yabona. Ayibo. Ngimanga ngabe ngisazi ukuthi ngithini. Before you expose them. Ayibo. Ubona ngenhliziyo yomuntu Yeah, nepast yakhe ukuthi njani. ngifisa ukubona yakho, mina. Ufuna ubone yami? Yeah. Khuleka uzoyibona. Bonke lapho. This is all about body shape. Cha, that's La Wena uhamba ngomzimba? cha ayibona Uhamba ngani? Mfethu ngenhliziyo nje umuntu yabo. I am Alan. Alright, ngisacela ukubuza. Ungathola ukuthi umuntu muhle ngokomzimba kodwa ebusweni hayi cha. Ngenze njani? Ngadependa phela bese yabo nawo dependa nanokuthi mina yabo ngisiphi isimo ngaleso sikhathi yabo. Ngeke ngisuke ngenza into nje ngiyenze nje just for ukuyenza. Hayi fanele ngibe ne reason evalid. Manje Okay. ungathola ukuthi meqhamuka angekho emudini yabo. Njengoba namanje uyilethe indaba yakhe lo what if utokuhle emzimbeni obheda ebusweni. Njengamanje ngikho ready for ukukhuluma into ekanjani. So nje ayish Namanga. kungabonakala. Siyaphawula phela nawe songathi sikuvalela ngaphandle. Kungabonakala. As what? A face? Ngabala Wena uncamela yini ukuthi uyike right emzimbeni ebhede ebusweni nebhede ebusweni right emzimbeni. mina angikhethi inhliziyo ayiphakelwe yazi leyo nto. Ya ngiyazi. Yeah, so kuhamba ngempatho. I prefer impatho than yeah.
Ngiphathwa kahle nje. Yeah, ngiphatha kahle, ngikuphatha kahle. Cause I'm a supportive girlfriend, that's all I can say. Yo, ave ngithanda intombazane kanje yazi nganginayo intombi yabona yazi sezingitori ebhedayo ma. Nganginayo intombi supportive girlfriend bese yo. Ingisupport bese yabona umtshita bethi mesupport intombazane ufuna mamanga. Uba ile version le best version of himself. Because ngiyayazi leyo nto leyo. Yeah, kodwa mina nginenkinga eyodwa. Yani man. Umona. Hawu, ngisho endodeni. Mina ngithola ukuthi ukhuluma namanye amantombazane. Kakhulu kabi. Hayi, Seems like le convoy na lona icala. mina mele ngihambe khona ngifokisane. Yeah. Eish. Okay, bye. Yeah boy. Angimnandi into nami ngizokubona kusasa yazi. Wena mfethu isihleli. Sili to angizwa. Angizwa. Ngale ngoma mfethu. Hey, inkinga yaphela ke nayo. Hayi ulate ncese. Hayi ngiyayizwa imudi yakho, ngiyayizwa kephi. Ungasabi. Izobambana kusasa bese. Manje into yakho ukuthanda ukuhamba siyahamba manje sino junior siyoshaya into right. Wena hlala Kephi? hayi Ulapha kanti. usendlini. Awu mfethu. Awu ngisaduze kabi. Amanga. Mina ungibathi awasambeni nawo. Awasaba. Noma waphela namhlanje. Yamuzwa ke bheda ke. Awu mfethu awu. Awenze phela nenzeni mfethu awu yini manje? Lala lapho wena mfethu inbox ufuneka thina siyahamba. Wena bengazi ukuthi ngiyoba ngikuthole efonini. Hayi uzosala boy. Awu kahle ziphi manje ngawe mfethu? Lala lapho mfethu. Wena. Sethola abangcono ngayithandile imoto. Hey awuxoke wena. 10 minutes ago kade uthi amantombazana ayazi kanjani. Hey hayi. Mana mfethu ufuneka umlanda kufuneka ngoba sambona mfethu yazi uniyabheda lamasiya wena mfethu yazi uright kanjani ngani. Bengimlanda phi? Hayi wangifaka ngazi mina ungangifaki mfethu. Ngena nombaka live yami hlisa umoya. It's mana mfethu. Eish. Abona. Speak. Hey, wana. Or forever hold your peace. Khuluma. Hey, ayikho inkinga boy. Alright. Hayi mfethu sokhuluma mfethu athi ngihambe nami yabo. Alright, boy, mashikrenda. Nazo-ke danko. Yezwa. Hayi ke semele bangikhokhele sengihlanganise ngomhlanganisi wamakhaphuli oseqopheni emeli phezulu yabo. Kodwa ngoba ke umuntu mele ahambe. Futhi papa yena ba live nini but ngizoba live soon. Singifake mhlawumbe umuntu oyedwa noma bawu-2 before ngihamba. Oh, ngizoyivala live uJuni mase eqedile mase sihamba. Besiqedile. Ufake nje esinye iskindi ngoba manje. Ucungoleke leyo service. Oh, dale. Esiyeke musibisele sawubona. Ha. Mana ke mfethu ovula mic yakho. Mic yakho ivaliwe mfethu. Hello. Befuneka uphume khulume private. Bazokhuluma benobhila I think mase phumile ubhila yabo. Yeah. Bese mina angikuzwa yabo ne mic yakho uyayivala angazwa hayi.
Yini igama lengoma Dizali? Angazi mina mfethu. Mixtape esizini. Oh hayi. Ithi mixtape. Ngiphumile nje. Cha phela angeke ukwazi uku-inbox umuntu usakwi live. You have to leave live. Oh kuyenzeka. Bathi uphila mo. But simsesho uthi phila Sunday Ntuli uzombona. Ya uzombona. Uzovela ngempela. Yebo. So bon ngani. Oh, siya, can I ask you something? Ile ungabuza. Siya nonchalant. Chaza ukuthini lonto le? Echaza ukuthini understand. Awukho neshaka ngifana. Hayi ndoda imane phela mfethu angithi uyabonani. Ngakho ngibuza ichaza ukuthini lonto because mina uyangidida-ke mina. Ibo, cishe ngaboshwa. Hayi sus. Cishe ngakhokha indodla mfethu bezongibulala ha. Oh lolo. Hawu le ntombazane live. Sihlephu sengane lesi. Hawu mfethu omunye umuntu kumina uthe kumina mfethu uzobe sesikoleni kodwa manje live. Sihlephu lesi. You are super mature. Amantombazana namanga vele mfethu. Sikuphi isidingo sokuqamba amanga ukuthi esikoleni mfethu. Ubungeke esikoleni. Ngicela wena ubuphila. No. Into engayenza ukuzamela omunye uphila. Dunya uyifuna intombi? Ngeyintombi baba ngistraight ngisiwe. Oh umngane wami unentombi right ayithandayo enhle empofu uthi udlisiwe so Ngithanda yona nje. oh uthanda yona Yobona bethi ngiyakuzama. ngisitheni ngizwa. Ya. Yobona nisihetheni. Andikade usho ukuthi niyakude sobona ngawo usubuya wedwa. Yabo. Hayi bengithi ngiyazama ke nami. Mlungisi mfethu izinto ezishoyo. Yeza ke kuthiwani ngathi mfethu. Hayi le comment ufuna uyifunde wena ngeke ngisho mina. Nansi. Nayi mfethu. Buka la. Nansi. Asiyenzi lonto thina si innocent asiyenzi lonto leyo. Oh yeah. Mani inde. Oh, bengithi like sign SPCC ngibonana. Hayi fine. Futhi ngabe sengiyighost. Ngabo seyighost. Hayi bibi jacket yami SPCC mfethu. Ayikho ayintombazana. Hayi. Ampethu ngeke ngiphinde mnganami ngikubole nginikeza ijacket kodwa vele la jacket sihleli kuwena yazi. Sengi right ngayo bahamba nayo last year. Sa. Awela ngivala umlomo fast okay. Kuba ivirgin wena mfethu. Yonela innocent hayi noma. Oh usho mina hayi ngilona mina mfethu mina ame yes ukube ngintomazana ngabe ngahlola. Ketha kubandi ngenyanga ufana sithi. Yabamba lo kade ngihamba noma futhi ukuthi qeda days uzobhoda. Ngifake nebrilliant. Yeah, ngiyakuzwa. Yabamba noma. Ngeke baba. Phela siyemnyango sami. Asiye emnyango. Ilapha kanti China Mall. Ha phela songena phela. Siyawalk. Phela masoka soshesana. Hayi okay. I saw you go Russell. Nini namhlanje kade ngivela ngakhona. Look into the mirror. Ngihlala ngakhona cabanga ngeRussell. Uba ibody count yakho yini manje le? Ibalwa kanjani bomba? Ibalwa kanjani yini le? Ibalwa kanjani lo body count le? Yini le? Mina Nkosi yami
hayi ngimsulwa angizenzi izinto zabantu abadala so lezi zinto ngikhulumela ngazo Isiqabuka ngimele uhambe nomantombazane wendlu. unamanga ngeke bakushele mfethu ifuthi unamanga Ego. Bese ngifaka umuntu okugcina noma sihambe manje. Ngeza ngayo. Masuku. Okay. Okay. Ay, la marketing is. Awukodwa my favorite person. Yabona wena mfethu. Wena. Thanks for inviting me. Manje futhi masuhamba uzoyibuyisela. Masuhamba uzoyibuyisela. Ngikahle futhi. Yeah. Hayi, nami sasefree. Uzobuye ngiyakoza kuyaphoqa bese uyibuyisele. Sho mfowethu kuhamba kanjani lapha? Hayi siyasawubona siya ghost bathini. Isiyanda ngathi ufika network. Angazi ukuthi ngingalani ngayo. Music wakho lo uthi angazi lutho ngomusic mina ilobhuti engitheni naye odlala ingoma. Hayi masiya. Amantombazana bangibizi ngomasiya mfethu kodwa kulungile ke. Sawubona. Amantombazana awavumelekile ukungibiza kanjalo. Number inamba yani nangi le. Hayi sawubona ngikhumula isigqoko mfethu. Mase ngihlane nawe ufake i-makeup ngikunika ama-wiper ngithi suli makeup uzothini. Cha futhi uyahle ungathini mfethu nje. Yabo. Ngabe ngirong. Ngaba ngikho wrong yabo. Ucacile. Yes. Angisoli kanje. Adlala ngisoli kodwa nje ayi. Ngiyabonga Daphne. Iyona ke mhlawumbe indlela eningasifubanisa ngayo mina newele lami yabo. Yena akacacile mina ngicacile. Phela lapho. Yabo. Bafanele ngiyabonga. Thank you. Ya mangwane mfethu asambe June seku right manje. Baba yini. Uthe awulifaki mfethu? Ngitsizwa. Wasempefuni. Oh, yini ukugaxa? Ile mhlolo esifake emazinyeni mfethu yona ukugaxa mfethu. Yabona lo bhuti uyifakile nophilana naye. Asazi asenzani ngani. Shithi papa yini yabo? Yeah, I have to leave manje. Angifuni futhi kuze kube mnyama. Cause yabo, wait. Kuze kube mnyama la mfethu. Great, not a great. Yeah. Not a great. Cause ngiyazi ke. Oh. Sizongibuza su great ba. Ayenziwa lento leyo.